Bathi iniphethe kanjani le ngoma? Ngidlala kule polo yami ekhaseni. Phela sofana wena, phela sofana wena, mina sengibambene nokushona balelanga. Manje bangisajika la kubo shakes la eDevlet. Ngiyazwakala ngala. Ngeza lapho ma. Bayibheka wena. Kantini ay nabo bayadla nabo. Yini studio riyenze njani? Where are yours? I have yours too. They are here, my brother. What's happening? Tango Makev. Masibambisane, masibambane, or masibambisane. What you say? Kasjava di chocho. Hey.
imali yamoto leyo ifoni yami. Scheiße, oh! So Scheiße! Scheiße! Ya kusasa. Seke. Yeah, manager. Ethini manager. Ashaya moto shaya. Oh, excuse boy. Music. Sorry, brother. Asidlela ngiyakawula bafethu. Asambe. At all. Ngiyabaleka. Ngifuna ifoto. Awufuna kuhlala. Hayi baleka. Run away indeni. Hayi safuna ifoto. Ngifuna ifoto before thola leya. Mfana ngathi ngabe bowula ubone irim. Yo. Leya golf leya. Ola golf elimhlophe. Yeah. Yeah, silibonile. Yang no master cake. That's now Hotmalaga. What you say? Lezi zalapha embumbulu. Yazazi lezi zasembumbulu. Izo lezi. Darling ohulumen, Hayi, ngiphi lapho. Konje le ngoma kabani? Yasefect. Limpopo we want you. Nami nyanifuna bafiki siyafunana achifunane Awuyikhona namuhla bathi nyepolokwana ilimpopo polokwana Tshele bakuthola nibe ready lapha yanyesa lapha ya industrial lapha ya